7. Talk too early. Oh, Indaba. Talking my business isintu. Nazo zonke indaba zabasha. Ezocansi on Indaba njalo ngo7 kuya ku8 pm. Kwi relationship nomuntu but akuyona relationship ejwayelekile. Nihlangene nje ngokuthi kunomdavazo then umuntu abuyeleke la ebese yakhona. Does it ever work? Athina ama pros and cons. Yona discussion yethu ke namhlanje as I welcome ke uDoc. How was your day, Doc? My day was good. It was hot. It was sweaty. It was productive. Sweaty and Mjuluko phela loyo uyabona. Yes. Kwa produceka ke izinto ebengifuna zibe ziproduceke okumsebenzi. And okubalekile here is the sequence. Ukuthi uqale wathini, kwashisa, kwajulukwa, Kwa productive. Then kwase kuyaphela. Manje sengila another round of night shift. This is my night shift. Ngizwa kahle. Yes. Asiqale ke ngala kufanele siqale khona I conversation yethu namhlanje ayilungele izingane. Sikhuluma nje I sex indaba on Gagasi with the Doc. Number 0861596596 and ungathumela ama tweets at Alex Mthiyane #ezocansi noma ke uye kwi Indaba with Alex. Doc, Siyadavazana nje umuntu ne relationship yakhe straight. Yes. But uyantshontsha nomuntu lapha ya eceleni. Izinto lezi people would not admit openly but ziyenzeka. Sure. Asiqale ke with the psychological part of it. Why ustratelishe uxamalaze? I'm not looking for a moral answer, but sure. it happens. Why? Is it a matter of it thrill or The is satisfaction you get? unmet needs. Okay. Oh, are you asking me or you already responding? Ngiyaresponda but mhlambe ngithi into ozongibuza zona. Okay, all right. Ngoba usuqalile ke proceed. Look Mthiyane, you know abantu bangena kuma relationship ngibulisa kwizithando zethu by the way. So end in mind. So abantu bangena kuma relationships for different reasons. Yeah. Kukhona abantu abathi cha ngisifunela ucansi nje ku Alex, you know, ngichazwa ilomzimba wakhe nangendlela amasuda ahlalayo kuyena and stuff, ngifuna ukumudla nje, you know, and that is it, ngiyamkhalela but no strings attached. Right. Kube khona umuntu yena owaziyo ukuthi angikwazi mina ukulala nomuntu enganayi feeling yakhe. That is why ngithi uma ngilele naye lo muntu ngifuna ukumuzwa engitshela ukuthi uyangithanda, ngimnandi, uzimiseleni ngami. That must be a woman. That must be a woman. No, abantu besilisa Ngizwa by the the emotional part of it. Yeah. Not true. Oh, okay. Not true. So kunabantu who get into the relationships because bafuna the commitment. By the way, bafuna commitment, bafuna ukuthandwa. So leyo kunqampona nje like one night stand Be and careful no of strings. loyo ngoba No. you fooling yourself. Oh, okay. You know you are fooling yourself ngoba uyabona kulento yokuthi ayikhona umuntu engizomdlala ngimudle nje kube njalo. So be careful ukuthi Yeah. you're not fooling yourself. Who's fooling who kuleyonto? Because no matter what egcineni Mthiyane kuba khona ama emotions abakhona, kuba khona expectation, kuba khona uzophoxeka, kuba khona uzohetheka, kube khona isikhwele, ukube umuntu abe nesikhwele even nangomuntu angamthandi but once usuyambona ukuthi hawuseqala ukuthanda omunye umuntu, Yeah. even if benivumelene ukuthi hayi thina sizolalana nje, Yeah. uzoba nesikhwele ufuna ukumvimba lo muntu ukuthi aqhubekele phambili because it's important ukuthi wazi ukuthi at some stage kukhona really uzothanda omunye umuntu eceleni ngoba Okay. nilalana njena kodwa khona nisakufuna. All right. So now Dr. what you are saying is sewukuma blind spot yokuthi ungangena kuyona ngeexcitement yokuthi sivumelene but later on bese izinto ziyajika. Ithi ngibuzo lembuzo Dr. Ingakanani role edlalwa isex kwi mental well-being nje yomuntu? Umuntu okwi abusive relationship, Sure. umuntu onama financial problems, umuntu osenkingeni yakhe yedwa but ebese ethi ngizothola isatisfaction kune void evulekile ngokuthi ngithola umdavazi eceleni but ngibe ngikhona kule relationship le engikuyona.
Look, Mthiyane, ucansi amongst the many benefits as khona ucansini. Ucansi does help mentally. Stimulate your mind. It helps ukwehlisa ikhala, ukwehlisa anxiety and depression, you know. But basically I worry mentally iyakusiza because uyakhumbula ngikhuluma ngokuthi if wenza ucansi then kunalama hormones, ama feel good hormones esithi ama endorphins. Lama hormones akwenza ukuthi number 1 ube happy. Lama hormones akwenza ukuthi ukwazi ukubonda nomuntu nibe naleyo closeness. Nama hormones enza ukuthi lonto yenza nalo muntu ufule satisfied. And nama hormones akwenza ukuthi ufile ireward ukuthi yayinhle lento yamnandi lento. Just like the feeling you get after you work out. Just like the feeling. By the way, sex is also a workout. It's good for you. It's good for your muscles. Ama muscles awasebenzisayo ngesikhathi when you have an orgasm, it helps ama pelvic floor yakho so that ngesikhathi eqina lo ma muscles one you are physically active umzimba wakho inhliziyo yakho ishaya udambayi inhliziyo yakho iba healthier, so it's also good for the heart. But also you know, as you cool khona umuntu wesifazane kade uzala unengane eziningi uthola ukuthi suba nento kuthiwa incontinence, uthola ukuthi umchamo sinokuziphumela kalulo njalo njalo. So sex actually helps, or more the orgasm part of it. It actually helps nokuqoqa loma muscles lawo ukuthi abuye. But you know, uma usuchama Mthiyane, there is that feeling of well-being and relief and happiness and relaxation eyenzakalayo. So lapho ke that is how it actually helps in entweni stress. You heard it from the horse's mouth. Conversation yethu namhlanje. How is that thing oyenza nomuntu ukuthi nje nishaya umdavazo only, no strings attached, awekho ama feelings, and kugcine kuphele kanjani, and ingaba sustainable leyo nto, and kukhona yini ukuthi uthi uyayizama uyithole yes sex is good but still kube khona isikhala esingavalekile. I would like to hear from you Dr. uzosinikeza ke nanezinto ongayibheka. Wenzeka ukuthi wena you are in a committed relationship, ucabanga ukuthi kukhulunywa ngabanye abantu, kodwa lezi zinto azisho Dr. busu uyasolta ngazi ukuthi partner wami kukhulunywa ngaye la. Anonymous enkandla. Hey, Mthiyane Dr. Sure. Yonke mfowethu lento ayisho Dr. ikhona phose. Yabona mina sekuze waphuma ngisho umuntu waqala sedlala nje sitshontshana, kodwa mina ke kwaku distance umuntu wami ekude yabo. Saqala nje ukusidlala hawu sekuze waphuma ngisho umuntu. Manje mangabe uthi benidlala noma benidlana kokubili. Okay. Manje sokuphuma ingane. Sokuphuma ingane ke manje. Iyaziwe ekhaya leyo ngane? Iyaziwe naye lo stress naye sengivele ngamtshela ukuthi uzomfila kanjani phela umuntu akwazi umfihla. Okay, so njengamanje wena usunabantu abayi2 bakho ngqo. Ngabantu abayi2 bami ngqo, angazi noma bami ngqo, kodwa lo kusuyena wami angimazi ke lo munye lo ekedlala naye kodwa kuseyena manje kodwa ingane yakho. Ingane hayi yami. Imanga but ngikuzwile uthi isizathu that led to this was ukuthi umuntu wakho unkosikazi ubekude, so distant relationship. Wagcina ke sekukuthi niyantshontshana ilahleke ngoba phela ngesikhathi iqala lento I'm sure nanazivela ukuthi akuyona into eyapi. Kukwenzeka kanjani manje ukuthi igcine sekunengane phakathi and ngoba obviously it's not where nanifisa ukuthi kuye khona. Connect nje kakhulu bese amagazethe azwana ngalendlela le yabo. Look, one of the things kunezinto engike ngitshele ama couples or umuntu othi unomuntu eceleni or ufuna ukuba nomuntu eceleni, especially just for isikhathi or njengoba esho nje ubhuti ukuthi upartner wakho kude. Always khuluma naye lo muntu ukuqala. It's very important. Khuluma before ukhumule. Okay? Because kunezinto ezibalekile kufanele nizikhulume. One is safety. Yena nobabili by the way, safety, you know, for izifo, safety yokumitha. You know, ngoba kufanele kube yinto enizoyikhuluma leyo ukuthi uma ngithi asifake icondom ngisuke ngisho ukuthi ngoba ngiyanyanya angikufisa angikhaleli, but ngizama ukupreventa ukuthi kungaze kugcine sokuba nezinto ezizosicomplicate ngoba sobabili singenele ubumnandi balento. Nawe mhlawumbe umuntu wakho awumuzwa nami angimuzwa, but not because ukuthi sifuna ukwakha. So it's important. Even part of that ukukhuluma ukuthi should kwenzeke into enjenganayo if sen decide ungaliqoka icondom, then senze njani so that kungathi mase kwenzekile sokuyinto enkulu esenixabanisa kanti beningaqhubeka endlane kodwa nibe nazo ukuthi haya sakhi lutho manje sesikhulisa ingane ke manje.
All right. Ayiphelele indaba singakatholi from abantu besifazane 0861 596 ngizowathatha ke nama tweets at Alex Mthiyane. Ungaya ke na kwi Facebook page as well. Iqala kanjani lento ingagcina isibhekephi? Manje ke doc asingene la. Yes. Iziphi indlela umuntu angabona ngazo ukuthi upartner wakhe is treated somewhere kulento. Because phela sivula namehlo izinto ongayicabanganga You know Mthiyane, one of the things that as a dead giveaway ukuthi iphone and ngizokhala futhi iphone because most of the time abantu ababanjwayo nokubambeka emjolweni ukuthi khonto abayenzayo iphone Mthiyane. Now umuntu ugcina aba protective kakhulu ngephone. Number 1 uzoyibaka silent ukuthi angatholakali noma esekhaya lingangeni noma kalula ucingo or uhlala ekulona sonke isikhathi iphone uhleli nawe ukhona lana khonto ahleka yedwa efoneni lelekethi hey yazi usibani esho umngane kanti yena unomunye umuntu uyabona akhuluma naye efonini abe private nefone yakhe akafuni ukuyishiya engathi noma esethola abuye ezoyithatha because unqena ukuthi mhlambe kunento ezongena so iphone more than anything is the number one thing that it becomes a giveaway. However, kubantu besifazana Mthiyane because they tend to be more ukuveza ama emotions abo they tend to uyashintsha futhi noma unayo umboni interest kuwena ingabe so much akasakubuza into ade kubuza zona bunjani emsebenzini banjani ekhaya banjani oma akasazibuza lezo zinto kuwena use interested kwezinye izinto uzoshintsha indlela segqoka ngayo not meaning ukuthi umuntu meshintsha indlela yokugqoka ne makeup usuke ejola but if ejola inevitably uzozama uthabukeke muhle all the time so uthatha isikhathi ekseni noma ezilungisa to make sure ukuthi manje right wena umuntu uyamthinta even nantambama one uba moody and irritable and uthi uyamthinta wena kube ne excuse because khumbula phela umuntu wesifazane if ejola nomunye umuntu kumele azisave kuze engathi loya esengena amuze ukuthi ubelele nawe. Right. So those are the signs umuntu wesifazane amongst many. Indoda ke. Look, again it's the phone. Now abantu besilisa avebambeka kalula. How? Avebambeka umuntu wesifazane they're quite clever and they know how to play their game but umuntu wesilisa ubambeka kalula Mthiyane if ejola because uyashintsha nje abhayize uthola ukuthi uyashesha ukuthuka. Uyashesha ukuthuka but naye the same izinto zephone ukunuka smell perfume yambona manje uthi hawo lo muntu kade enganandaba kade neququ manje all of a sudden usenendaba basobhushe peace kumuntu wesilisa. Most abantu besilisa umuntu wesilisa not okay phela ngiya generalize ngithi if a cheater angithi ube khotha intombi zodwa the first thing they do uzodlusha peace or into izo hide ismell or labo sweet laba banukisa umlomo. Okay, bozana kujoyina just to warn you. Dokotela usithatha 3 izinto ongayibheka bakuthi umuntu wakho usethola engxenye. Sikhuluma ngendaba yokuthi today uthi dokotela so into common. Uthola ukuthi abantu banawo partner wabo but khona labathola khona eceleni and hayi ukuthi kubhekwe. Nawa ke ama comments avelayo ku Facebook. Unono uthi ikhona leyo nto. Just that nje egcineni someone ends up catching ama feelings. Kodwa yona imnandi ngoba no expectations. Just the kind of sex that takes one to cloud 16. Izole. Then Sandiswa, lady, a guy, lady. Ikhona leyo nto and it's peaceful. And then Katleho uthi no, I was in a situationship, no strings attached because the guy was married. And the guy eventually caught feelings and started talking marriage and stuff. So I didn't want to be a second wife. So I had to lie and say I found someone else and I wanted to try something with that person. And then you want my comments akhona law. Yeah. The into interesting ngaloko Mthiyane ukuthi abanye abajoli lokwecansi just because kukuthi lokho kuphela is because basuke lo cansi nale connection bayifisa kulomuntu anaye. Uyabona, so which is why empeleni kusuke kunama issues
kule relationship wena onayo Yeah. unresolved kunezinto eningazikhulumile kunama pains ongakadluli kuwona Yeah. manje uzinandisa ngaphandle nje but in actual fact umuntu omfunayo yilo onaye ngaphakathi makungathiwa uyayilungisa leyo nto if engayilungisa kungaba leyo right. nto then ngaba right even if leyo nto uyiwona umdavazo uthola ukuthi uyamthanda right kodwa uyabanda sure 0861596596 ngizothatha u-anonymous calling us from Maryspec. Hello anonymous. Dr. no Mthiyane ninjani? sikhona Good, anonymous Siyaphila cishe ngazisho igama anonymous. say your name Hey cishe konakala No one is around. oh Anonymous from respect. Sharp Dr. anonymous. Alex. Yes. Especially for us, as a woman who's been in such a situation, Doctor, Sure. we are emotional creatures, we are emotional beings. There is no way nje ukuthi such can happen and kungenzeki lutho. One, there is more than just the sexual interaction. Kuba khona no connect emotionally as well. Khona le intimacy beyond even ucansi. sure Evele bese iyenzeka uma ninomuntu enithi no strings attached. I think as soon as ukulabula kuvele nje kucomplicate kakhulu izinto. Because I think uNkulunkulu intended wayekwenze as intended ukuthi kahle kahle futhi ngabe before marriage nje futhi ngaba kwenzeke ngoba God knew ukuthi if you so much as become intimate Yeah. akuveli kuphelele lapho kuphela. Yes, so You when- are intimate body, mind and soul. yeah So so you're there is letting no way. someone inside your space Exactly. nawo ngitshela isithandwa exactly. sami wena suke waba yini nomuntu owaba naleso sivumelwano socansi nje kuphela naye Uyabona nje ngingasho ukuthi Dr. currently ngikanjalo mina sengihlukene nomuntu naye naso sistema engangitshela ngayo I've met somebody manje but unomuntu it's not necessarily ukuthi we've labeled it ukuthi it's no strings attached but we are together we are intimate ngoba ngisho ukuthi intimacy esinayo it's beyond even the sexual the fact is it's magical I'm not going to lie Yeah. it doesn't help Yeah. nalokho ukuthi nje it's very Sure. very magical. Here's my question we anonymous. Yeah. So lo muntu onayo manje ukhuluma naye about ukuthi kune connection ye intimacy unomuntu wakhe as in ukuthi ushadile noma No, une not straight. married, but straight committed Oh, so okay. but if Yeah. ekhuluma ngawe ke baby girl let me tell you something also ne as abantu besifazane are very competitive they tend ukuthi into okomunye ayifune naye are you sure ukuthi lo muntu umfuna ngoba ngempela kuyile connection wena onayo o umfuna ngoba ufuna ukuhlula lo athandana naye Uyabona nje doc initially siqala akuzange kuze kube ukuthi ngiyazi nanokuthi ukhona uyazi lento ukuthi waqala nje ethi I don't want to ukuthi emotions into between us because we also discuss anything and anybody outside of ourselves. So initially ukungena kwami it wasn't about ukuthi ngizozama ukukhipha somebody noma ngizozama ukuhlula somebody. So if ethu uzokuthatha ube unkosikazi wesibili nawe umlinda shadelo yaqala ungavuma I don't think I'd be able to. imake baby girl you being a hypocrite ke manje because lalela sithandwa sami you are already wena kwi relationship nomuntu womuntu uyabona if wena suthi manje angeke uzosivuma isithembu uyabona ukuthi exactly lento engishilo ukuthi uzocompete wena ngoba shothi uzomkhipha lo sisi egcineni ngoba awufuni ukubanga naye Part kokuthi if I'm important uzokwenza i-decision yokuthi angenze solely yabo if ngithanda enough or need that important lweni yakhe I believe ukuthi ima-apula nama-benches afana Okay. wena uyipetshisa ngithi Yeah. baby girl i-apula All right. No man siyabonga anonymous for sharing Yeah. the story sakho. I hope khona okuzokwenza ukuthi musuwedwa uthi ukucabanga. ucabanga lento Yeah. engishilo mase wedwa nje sithandwa sami Sure. Siyabonga kakhulu. Ku Facebook na ku Twitter kukhona Pamela. Ikhona into enjalo I was in one for 3 years and I thought siyajola until I fell pregnant. Then brothers Oh, wangitshela so ukuthi there were no strings attached besizwana nje.
All right. And then bese kuzoba khona Sankara here saying it's been 3 years. He initially courted me and I wasn't interested. Broke up with my then boyfriend. Ngabona ukuthi hayi man, this guy is everything I want. And by then, bengasekho lapho. I developed a huge crush on him. One day I called him ngathi I'm stranded ngaqamba manga, and he allowed me into his apartment and we did it. The year was 2019. Namanje he calls me manje kuphela engidinga, and I've come to be okay with it. After sex I leave. None of us are in a relationship. There was my stories engena. Khona udeliso omunye. Yes, yeah. And usislo uzoba anonymous. Nami ngangena kwabamnandi but ekuhambeni kwesikhathi sayeka cause everything was the same, date of birth and surname. Lapho bese ngikhetha ama feelings and everything got mixed up and uthe ucela ke ukuba anonymous. Bese kuzoba ke awusikele. Currently I'm doing it. And it was not the intention. Kodwa ke the woman said to avoid getting hurt okungcono sibe ama friends with benefits. Sake sakhuluma ngaleyo topic leyo wayizwa. And then bese kuzoba khona nangomunye anonymous. Back in November 2017 I had a one night stand with this Johannesburg lawyer who was divorcing. We both caught feelings and the sex continued towards the following year before it became a full-blown affair. Of course I was caught. Konakala ngaqamba manga ngathi sihlukene. Ngiphinde ngibanjwe futhi. And the rest is history. Still in 2022 we are at it. It was that sexual encounter nje with 4 hot rounds. So this is my case study. I still ask myself if it's sex or love. So babili ke sesinesikhwele esixaka ukwenza. Nami ngambamba ukuthi unomunye umuntu futhi okhona la eThekwini ngacishe ngafa isikhwele. I nearly confronted the guy ngoba umuntu engimaziyo. Anyway, bagcina behlukene and I had the proof. We've been consistent in seeing each other once or twice every month for 5 years. Let's count from 2017 to 2022. Yeah. So from what you had said earlier, sekukhona ama feelings, sekukhona isikhwele. Akusahlukaneki. Yes. But uyayibona relationship yabo labo into eba attractile to begin with was a common stress. You know, they had common kune stress, kune tension, khona nenkinga lapho ya divorce kunani, umeli une stress. So ba attract iliyonto to be able to relieve stress of one another. But into very interesting ukuthi kunjalo bobabili abafuna ukuyeka lebe khona uba choose one another. Still they're using each other as stress relief. Yes, bathanda kumnandi, they are committed. Kuloku abanako. Generally iyenzeka leyo nto ukuthi umuntu kube khona into ezon attractor noyi2. Mhlambe kunomuntu enimntshontshelanayo nithandeswe yiloko ukuthi yamntshontshelwa ubanakazi. But the minute lo muntu wazi wagudluka senibhekene nobabili liyaphela futhi lo thando. Yes. Sure. Hey, but 5 years. Yeah, kusangaphela kodwa. Well, kuqalile yini, that's the question. Okay, kwenzeka nje Dr. when someone says uthi khona beyuzwa. Mhlawumbe umunye uzothi beyuzwa financially and then nalo nomunye athi ubeyuzwa ilo owesilisa. Look, it's uma sokuhlukana Mthiyane vele umuntu khona into ayitholayo azobambelela kuyona as an excuse. Akekho umuntu ofuna ukwazi ukuthi sihlukana nje it's my fault. There has to be a reason yokuthi ngoba wrong, that's why. So we relief yokuthi ngiphume ngokuthi wenze kanje wena ubungiyuza for ucansi wena unepipi elincane wena uyabona. So all those things are excuses ezenzeka ngesikhathi kuhlukwanwa. But give it some months down the line uyakhohlwa umunye ukuthi that was the reason. That's why abantu bebuyelana, because uthola ukuthi bathukana but azange bayiresolve lento ukuthi bahlukane officially. A year down the line sebeyakhumbulana futhi sebeyabuyelana kanti the same thing's going to happen again. Beware of blackmail wake as well in the process. Conversation yethu namhlanje I relationship la uthola khona ukuthi abantu bahlanganiswe isex nje kuphela and kugcina sekwenzekani. Udokotela ke took us through izinto ngayiqaphela, took us through risk, my challenges and how to play safe as well. 0861596596. The tweets ngizowafunda nje njengoba njalo and then umxo uzothi yes Alex ikhona leyo nto but ke ayibibikho nje imbandela kube ukuthi nje nivumelene ngokuthi niyasizana only.
And Alex la bizo wami uthi I just love the no strings attached relationship because ayikho drama, just clean, safe, fun. And uLonda uzothi yes ikhona leyo nto. Inkinga ilapha sekumithwa. And then bese kuzoba andile uzothi we have a problem with this thing. Abantu ngesikhathi besho ama stories abo abanye bafunda imikhuba. All right, and then bese kuzoba khona umusisi engizomenza be anonymous. Uthi okay. Uthi yes ngekwi situation enjengaleyo kodwa manje akusaphumeki, angisazi ukuthi umuntu wami ngizomtshela kanjani. Ukungithinta kwakhe kuvele ukuthi angihayize. Awe. Akusabuyeleke emuva. Sure. Mhlawumbe it's guilt even. By the way, guilt can also do that. Uthola ukuthi uyazisola ngalento yenzayo. So uthi mekuthinta lo umzimba uhlasimule to show you what you're doing something wrong. Khona ke sixolisa udokotela njengoba dokhuluma indaba yefoni. And then on Twitter uzothi Alex Nodog abanye abayibeki ku flight mode iphone but they connect iphone to a Bluetooth watch and direct ama calls. I don't know how they do this, but ugcina esephendula kwi-wash. He can leave you with the phone, but ebe ephendula i-call kwi-wash kwenye indawo. All right. Privacy calls. Yes. Anonymous. Yebo, Alex nodokotela. Hi, is this South Coast? No, ngise Mandastin. Oh, Mandastin. Kukuphi Mandastin? On the way to Richmond. Okay. Bengathi mhlambe like any country between a Czech nase Stone kumlaza road. Oh no. Yes, dokotela. Sure, nansi indaba. Dokotela, I have umbuzo. La ngathola currently umuntu currently boyfriend yami. Sure. So ino mabengane. So uma wengane wokugcina. Ngimthola so wahlukana naye ngamthola ke sathandana, then 3 times ngithola ukuthi saqhubeka usalala naye. I confronted him, then he say ukuthi kulalana kuphela. So if ngimbuza ukuthi khona mina ngingenzi kahle khona, so yena uthi no akukho ukuthi uganga, angani noma ngikholwe lokho noma ngikholwe. Ncase sithando sami uyazi ngizwa kwi voice yakho already ukuthi iyakuhlukumeza lento. Because number one, if u boyfriend wakho lephinda ku ex ku baby mama wakhe, number one u baby mama uyakuhlula. Ukuhlula one ngokuthi yena unezingane zakhe, so that's a point for her. U baby mama uyakuhlula ngokuthi isikhathi bazane for much longer than you. So uf yena ke hayi uthi umhlula ngokuthi mnandi. No sengisho nje ngama points ku society ukuthi unezingane loyana and bazana for a long time. Yeah. So if ubhuti lona Alex eseqhubeka kuyena ke manje owenza usisi afile like ubaby mama uyamhlula ngokuthi uyolala no baby mama, leyo nto izomenza usisi afile really small, abe insecure, azibona ukuthi khona le shoda khona. Kanti it's not about you baby girl, akona ngoba wena khona lo shoda khona. Umuntu wakho akahlukene noma wengane zakhe at all. And into leyo kufunakala uyazi number one, otherwise if kuukuthi usezimisele ngawe he must prove ukuthi ngempela uma wengane sibehlukene naye. However, ubokwazi ukuthi abanye abantu besilisa basuke bebancengile oma bengane. Ku wrong kunjalo, hayi ngoba kuukuthi uyamthanda, uncenge isimo sezingane ngokuthi manje ugcine selala noma wengane emsevisa, you know, kufana ukuthi uyamthulisa, mhlamba kamniki nemali sonto sezingane njani, so kuyindlela yokumthulisa ngokuthi amlala. Well khona ama feelings obviously, but the fact ukuthi ubhuti usathandane nosisi kusho ukuthi uyamthanda nosisi kodwa kusakhona into imbambile unoqhaka kuma wengane. So meqeda kule call athini ke ku brothers? Look, I think more about two brothers, it's about yena usisi ukuthi azazi ukuthi le relationship isho ukuthini kuyena, uyazivaluisha yini yena ngokuthi abe kule relationship, because ubhuti usembonisile ukuthi yena umvaluisha kanjani yena. So kuwena manje sithandwa sami ukuthi you must decide ukuthi le relationship iyakwakha noma iyakuphula na. And if kuukuthi uyathola ukuthi ama points akhe are more
then hlala naye uenjoy lokho akunikeza kona okuenjoyayo. But if not, if kuukuthi ngempela lo bhuti othandana naye khona into azithathayo kuwena, you need to have an exit plan, sithandwa sami. Angisho ukuthi mshiye manje, but iba neplan yokuthi lobona ngiyaphuma kuyena and ngizophuma kanjani, ngoba if usamthanda uvela umiyeka manje kuzokuhlukumeza nawe lokho. But you need to work on yourself first and figure out what do you want la kunikeza yona, and then talk to him. Uyobusitshele sesingiyazi ukuthi akuzona indaba ebeyilindele ukuzizwa, kodwa kungcono usheshe ubhekane nayo inkinga kuse-early so that uzodila nayo. Indaba kakasini. So now that kunama issues dokotela othola ukuthi into common njengoba umuzweshe kutheni ubhuti usaqhubeka noma wengane. Akhona mhlambe like usuke emevakashela ingane kanjena uyabo beqala avashele nomama futhi. But ingane ihamba noma wayo, so kuyadlalwa nje kumnandi yabo. Kudlalwa nengane edlale nomama futhi eduzane. No, you know what, you need to have a principle, and lento iqala kulento esikhulume ngayo earlier. Abantu abangahlukani uthola ukuthi uma wengane anicabananga nihlukananga, manje if ithi ingane menihlekisa nobabili, hawo mbheke wahamba, hawo nangethi wathi kube mnandi nihleke nobabili, mase niya connecta futhi no2. Sure. 0861596596 Anonymous Verlem. Yebo, hanibona. Yes, Anonymous, kunjani? Ngiyaphila ngibingelela Mthiyane nodokotela. Yebo baba. Hayi lenkinga le ngiye ngaba kuyona nami ngimthanda nje unkosikazi wami, kodwa ke khona ikhathi laze abevakasha ngaze ekhaya kagcina ke sengiyibonela nami ukuthi ngiyantshontsha. Umngozi obube khona la bengithi ngitshontsha khona, ngigcine sengazi ukuthi sengifakwa lezi zinto zamadliso. Umama kushuthi untombazana lo wayesebona umendo, kushuthi yena ngokwakhe kwangabe kusaba njengokuvumelana. Wayesebona umendo, wayesefaka amadliso. Ngitshela ukuthi ngihlale kulobo budlelwane kusuka ngo2019 kuze kuzoba u2022. Ngihleli nje ngingabona ukuthi ngilapho, ngisho njalo ake ngivele ngibe kanjani. Kodwa subonile manje. Nambe ngizobuza. Ayikwasa yazi inkungu khona la ngathi ngihamba khona ngilungisa into zami, kwafike wavela ukuthi ngathi khona intela esifubeni mina. Okay. Efaliyo la ngikhiphe khona ke la. Wakunika amafutha engweni. Hawu, kwathi phongo ngoba nje umuntu wangitshela wangiqwashisa ukuthi hayi ngeke ngikudedele la, ingakusizile ngoba uzohamba uye khona uyosho. So manje from 2019 kuze kube welkhipha idliso unkosikazi akubamba? Unkosikazi ubengazi noma besola kodwa bengazi ngoba bekumuntu oseduze bowumakhelwane. Hey nosibindi ndoda for 4 years khona la eduzane nje. Akutona isibindi Mthiyane, bekukulutheka nje ungaboni ngoba untombazana lo wayekade engahlali enganomakhelwane engahlali eduze. Ube umuntu ofika ngokuvakasha. Kodwa manje beke kwenzeka ukuthi uhlale nabo boyi3, boyi2 ndawonye, uthola ukuthi lo sisi lo ufikile aze kwakho. Bekuye kwenzeke Mthiyane, yikho lokho okugcina sekulima mama. Ngikhuluma nje sibuye attend ikhuzana ama-therapies ngoba ngizama ukuthi ngilungise isimo ekhaya. Ekugcineni angikwazi kahle ke lo nkosikazi kwakungekho. Now siyabonga baba, at least siyajabula nje ukuthi ugcine sukubonile lokho, and uyayazi nawe into ebalekile kuwena, and you working towards that. But wazi ukuthi if kuukuthi umama ubazi uzohlukumezeka kakhulu emphefumulweni wakhe, and you need ukuthi umnikeze isikhathi sokuthi axole nawe futhi if kuukuthi ngempela useneshow ukuthi wakwenza lokho, kakhulukazi ngomakhelwane, ngoba you know uma ujola nomakhelwane le nto yamhlambalaza kakhulu umama, ngoba uthi noma ungekho wena uthola ukuthi nenganza kamakhelwane khonto abayishoyo nje kanti bayazi bona ukuthi wena ulala nodadi wabo. So uthola ukuthi umama kuba nezinto zokuhlambalazeka emgaqweni la hlala ngakhona. So ngoba uyazi ukuthi ufuna yena uzame ngako konke ukuthi uxolise and
uncenge futhi. Sure. Hayi ngiyancenga ikinto engizoyenza nje futhi nje anot angiphoqiwe umuntu ngincenga ngoba ngithanda ngempela bengingaboni ngempela ukuthi kuyoze kufike la kufike khona kodwa bengizama ukuveza ubungozi nje obukhona kuleyo mtshontsha bukhulu kakhulu abantu bacaphele kakhulu. Yeah. No siyabonga mfethu and umem akekho eduzane. Akekho eduze umama ngisetohweni mina. All right. Siyabonga. You know Mthiyane, as much as you know start esikhuluma earlier ngokuthi ama signs nezinto ezenzakalayo, you know that is one of the things uthola ukuthi kubantu besilisa ke side. Uthola ukuthi umuntu usiyadliswa uba nedliso kwamali awukwazi ukaccount ukuthi imali uyenze njani kanti phela manje imali use-investor kulomuntu nezikhathi usiya disappear usamazi ukuthi uphi kuyengatholakala nje efonini owesilisa ke lo angatholakala nje efonini for isikhathi eside ungazi ukuthi kwenzekeni ethi mlebu yakhona uyena onolaka aqala use-accuse wena kanti in essence uyena okwenza lokhu but one of the things offend kodwa one of the things ngiyalapha ukuthi one of the things ukuthi uthola ukuthi if esesuthe somewhere else uzofika bhampe le endlini uthola ukuthi useba nenkinga kanti mhlambe lo sisa naye kunezinto azisebenzisayo zokuthi azwe yena uzode sefika le endlini uthola ukuthi akusasebenzeki kahle. Okay kodwa ke dokotela awichazeze umuntu wesifazana ngempela lo siswa kwamakhelwane useyapi ke manje phela again ngizophinda kwesithathu ngisho lokhu today competition women compete leyo nto uyabona lo kwamakhelwane hayi ngoba kakhulukazi efuna ubhuti but more ufuna ukushaya umama ufuna ukushaya umama ngokuthi ngizokuthathela indoda uyabona ucompete naye more than anything it's competition my indoda sefanele ibhula umlilo ngapha kodwa uyayibona ukuthi sinokudideka nje uyena oyibasile hayi wathi amlaya I know 0861596596 on Facebook Indaba with Alex #ezocansi and then ku Twitter as well indaba le yama relationships okuthiwa I know uright unomuntu wakho but sizodlana nje kuphela. Mawusifica sesiphakathi uzoyithola i-podcast yalolu hlelo moya kwi-app Gagasi FM and ungaya ke futhi na kwi-channel i-YouTube channel ukwazi ukuthi ufunde and watch the show. Usamkelo uzothi this is a serious one. I once had it ngesikhathi se-lockdown kwaqala kwaba serious sesibonana njalo and sisters ended up saying she felt like I was using her ekubeni she was the one who suggested it. And emva kwalokho wangiceba kwi-girlfriend yami we had them wayibona ukuthi iza kanzima kanjani mangabe seke ngasekupheleni khona usuke sebhitter yabona lapho yes so it goes back to le competition akade ukhuluma ngayo. All right ngizothatha u-anonymous now calling us from Maritzburg. Sabona anonymous. Yebo sabona baba Mthiyane. Yebo bhuti. Ngiyaphila ngu-anonymous la eMaritzburg ngoba baba ngiyengilale ehlelweni nodokotela ngibingele Dr. Mthembu. Yebo baba. Yebo ma izinto eziningi enixoxayo ngempilo zethu thina abantu besilisa sezingenzile eziningi ezinye nyama nje yangenza futhi ngishatelwe mina kodwa ufike siqhelelene nonkosikazi ngenxa yeinkinga ke zabo ufebe lo nanokuthi akhiphe igama lokuthi uzongibulala ngavele ngabaleka. Okay manje ufebe kwenziwa wena yena mfowabo baba. Oh okay. Uzothola ukuhlola ukuthi uba ngumuntu wesilisa nje bengithandana naye kuphela ayikho into manje nathi ngitshola nayiceleni. Okay nje manje ngihlala khona eMaritzburg kodwa eMpomuza ngisengigibhite nomunyeke ngigibhite naye futhi ngithandana naye yedwa mntama inkinga uyanginisha yena uyanginisha yena qobo mntama singizamduba. Uthi indaba mhlawumbe unenkinga nje uthi unabantu abadala umkhungile ngoba phela kufanele ifike ukuthi unabantu abadala imake kodwa ife nabantu abadala umcelile nenhlanganiswe yini abantu abadala benu mfethu singimcelile sengahamba ngamcela kubo. Wamkhunga futhi nabantu bakhe abadala wabakhunga angakamkhungike kokho. Fanele uzame baba ngoba uyabona the fact ukuthi already sohambile wawumcela it means uzivezile kubantu bakubo laba baphilayo but also njengomuntu onabantu abadala kunabantu othola ukuthi yizalukwazi umamakhehle elihleli kuyena ongathola ukuthi mhlawumbe uhlelwa amakhehla nje and fanele ubakhunge labo bantu imoya yabo uyehlise kuze ukwazi ukusondela wena kuyena otherwise
if kuukuthi mhlawumbe unabantu abadala amakhehla uzomthola naye engakufuni uthi uyamthinta kushaya isandla uyabona hayi ngoba engafuni wena kuphela akafuni ucansi nawe so before u give up ubona ngathi nalo futhi akakufuni nizohlukana qala uzama ngazo zonke indlela ukuthi nigeze you know mase uyamkhunga and then yabona uyithathe from there but wenze njalo but kade namake ngangizwa ke ukukhungana kusho nje noma kuthiwa khona amandla sobabili siyakhohle ukukhungana ngoba babetha sokhungana sobabili uyabona kubalekile manje unenkinga nje enkulu yabo bekade sine business engade siyenza imali enganginiki engangoba manje uboleka imali futhi nako umashonisa leyo mali sidinga ukuthi ikhokhwe yimini manje yabona singize ngamduba nje ingakho ngisho nje gogo singize ngamduba sesiyalala nje imaka mfethu sengibuza ke that njengendoda enye unenkinga nonkosikazi wakho lo obushade naye right and awusahlala ekhaya usuthola ke intombi enye isibili but nayo futhi usekhona isekhona baba yeah ekutheni unenkinga kunkosikazi wakho so usuphumile ekhaya usuhlala ke nalosisi lo angithi yebo baba mntana my question ile ukuthi udlaphi pho Wemntama yawabuza uzomuhle ngishaya indlwabu okay ngishaya indlwabu mntama ngenxa ukuthi vela ekho umuntu engijula naye ngoba ukukhona ngaba ngishaya indlwabu ngishaya indlwabu umntakama okay ayendlini mfowethu so njobe ngincisha nje mhlambe ukunika kangakhe nje ngenyanga webhoko ngizokutshela ihlazo nowafu yabona nje uba kubani manje September lesagcina naye ngoJanuary so 9 months now hayi no baba kufanele umenze understand ukuthi umuntu wesilisa uyamthanda uzimisele uyamfuna uyamdinga so noma kungaba ukuthi unabantu abadala but naye khona icompromise afanele ayenze ukuthi nawe as umuntu wesilisa uzizwe njengendoda but yenzeni lento esishoyo ukuthi nikhungane kuze ngabe ukuthi kunemoya thizene ekhona uyabona ngoba angathi beyamlahlekisa futhi labantu bakhe manje njengoba esehamba seganga ngemali uzokufaka einkingeni futhi uyabona so ayikho into engakwazi ukuyakha ngezikweleti alright kabili doc ngoba nakusengene esintwini abantu besifazana bakwazi ukuthi bakuvale ekutheni lapho la uyakhona kungalungi but kwayena kodwa indaba shayeke kabili mhlambe kwayena uzosidinga isikhathi sokuthi ethathe isibuko asibuke into efana counseling ezobheka yena ke manje because uyabona uqhuzuka kabili njalo mhlambe inkinga ikuye more than uhlobo labantu aba attracted to or even kunomkhokha thizeni okuye egazini lakhe ongavalekile uyabona ozokwenza ukuthi umuntu wesifazane noma right uthi esefikile kuyena lo muntu wesifazane kujike nje kube nemoya emngenayo mase kuba wrong uyabona so I think awukuzibheke ngazo zonke indlela esintwini and then na counseling as well so uyaphika into kodwa ukuthi abantu bavalana ukuthi bavalana yes ukuthi wena uvale mina ukuthi okay uzongilaya mangithi ngiya kwenye indawo lingavuki noma kumane kube khona idrama ezokwenza ukuthi nje umdavazo ungawutholi true that is how abanye uthola ukuthi upartner wakho uvela kuma period njalo konke lokho kukuvalana ukuthi ungayitholi lento kuze uzobuya uzoyilanda la kanti imini oyifakile lento to begin with kuwena uyabona so ikuphoxelelekayo doc mayindoda ikhala ngendlala between indlwabu nokuthi athenge kosisi well kuya ngokuthi lo muntu loyo ipartner yakhe angithi uzomtshela uzothi yabo manje ngishaya indlwabu okudlula la ngizohamba ngothenga uyabona lo muntu uyakutshela ukuthi ngoba nginezidingo indlwabu isandla sakho but somewhere uyadinga umzimba ofudumele enhlamba ngeke kugcina lapho ukuthi uthenge uzogcina ngempela sulala no ex noma wengane njalo uyabona so akakhulume naye more than anything amenze aware ukuthi unalenkinga and just hope ukuthi usisi akadlali ngaye ubhuti yes ngiyakuzwa kule yokuthenga doc ukuthi local business development right yes all sectors livuliwe izwe now sure anonymous eThekwini
Ngisakhona. Oh sorry yes ukhona but Mina nje ngifuna ukuthi yabona indaba kano strings attack ayimdingi umuntu onenhliziyo enhle. Oh ngoba uyashesha kuhamba kube seduze ukuthi uqala uzele lo muntu osudlala ngaye usubona ukuthi ayikho lento yenzayo. Bese wesibili ngiphawula lapha ekutheni akukho right mawusuku nomuntu othandana naye bese uthola umunye oceleni ono strings attached because ekugcineni konke kuphela ekutheni isex is a soul tie and labantu okuthandana nabo kube nezinhlanhla bese uhamba collector imoya emibe eceleni nalabantu ozothi uno strings attached ugcina uphazamisa yonke into yakhe esukihle uyizamela yona ihamba kahle. Nanso ngeadvice siyabonga kakhulu mfethu wayibeka 0861596596 sikhuluma ngawo no strings attached kuma relationships and anonymous ma respect sabona Mbona Alex siyabuya ma respect ninjani it's right bafu kunjani kuwena hayi ngiyaphila ayingo anonymous nansi indaba mina nje lento ngiphethe kamnandi kabi futhi angimfuni umuntu ozongiphazamisa kulento le kwenzekani nginabantu abathathu nje esiphila nabo lempilo akufonelani akekho nenamba omunye sidila no Facebook and then banama fake account abangithinta ngawo ngoba phela asikwazi ukufonela because sithandana asikwazi ukwathaphana asikwazi ukucelana favor nathi ngisho ukuthi angiceli nje ethana because asifonelani nabo so ayikho into esicela nayo into esenzayo nje mawukuthi ufree uyangifuna ngibona nje sengingena le inbox ngibona hayi nayo fake account yakhe aseyenzile yangalezo sikhathi ngisho ukuthi ayisobana mase ngishayisa ngami ngimlanda kube njalo nomunye nje kuba njalo kuba nabantu aba straight and then abantu engibathi yiko singakwazi ukuhluphana mancaneke mfethu nanso ke phathi nabo banema straight abo and lawo ma straight uyawazi wena ngiyawazi wena unasi straight nawe nginaso nami unkosikazi manje intombi yodwa straight uma ingane sesineminyaka okay uzimisele ngaye uzimisele ngaye u straight sakho ngeke ngisiyeke uma sona naso sinabantu eceleni aba Facebookana nabo eceleni njengoba wena uyi straight sakhe ungaba right ngaloko njengoba naku kunabantu besifazana abane straight zabo wena olala nje doki into mongayazi ungayibambanga ayinecala mawuntshontsha nje ungabanjwanga manje usho ke mfethu ngokubona mase kubambile ukuthi ngiyethisha kanjani kodwa kwamanje kumnandika ngoba ngeke umbambo umuntu. All right so by 3 so tell me masakwenzeka sekwenzeka udibana nabantu babo laba bama straight ngoba uyazana nabo ubehavior normal nje normal ngisho bangahamba nabo sinormal vele thina siyazi sithandani ngeke asifonelane ngoba akekho kunenamba yomunye sure no thanks mfethu story sakho bashaya indlwabu kuphela nje omunye indlwabu yomunye kumnandi ngicela nje lengayiphatha good luck buti kodwa akungakubuyeli lokho okutshalayo ngiyakufisela dog kodwa manje ngompilo injalo nje sure yeah yayizwa le fake accounts acelwana ngisho airtime ekadavazwana nje and abantu futhi engibaziyo sure ithi ngithathe kana nama voice notes kwindaba egagasini si encourage ukuthi usitshele ukuthi ithini iupdate emva kokuba kulolu hlelo gagasi ngaqala ukuzala kadokotela ngo2019 nginenkinga yenduku ngihamba isikhathi ngase ngilanda umama ngiza naye la ayisengibona umehluko bengani siyaqhamuka sino 10 years nami ngiyajabula kakhulu uboneni umehluko mina bengiqalake washo ukuthi washesha ke imphumela yashesha siyabonga kakhulu dokotela Charles Wando ngibuya eThohoyando eLimpopo uDr uMthembu ngiqala ukumbona ku TV ngeza ngazomvakashela la izinto angenze zona izinto engakazi ngenziwe noma uphi doctor more especially leyo qhatha I'm now 63 years old angakaze ngikhathwe it was the first time ngikhathwa la ukuthi ukhathwa kuyaclean igazi kuyayenza ukuthi no
umuntu igazi lakhe ligijime njengendoda. Aha, umuntu igazi lakhe ligijima njengendoda. Siyabonga kakhulu ngaleyo feedback. Singamthatha Anonymous from Stenga. Anonymous? Yebo so. Shosho mfethu, nansi indaba yethu sesiya ngasekupheleni nje. Mhlambe khona sokufundile here or mhlambe uzositshela istory sakho. No, mina futhi nginkinga la. Ngamithana nomuntu sewuma wengane yami kumanje sesinengane ezimbili. From the first child wangchithela and I didn't know anything about ukuchitha nani. And then I ended up doing the same thing ngikuthatha as a revenge. Yeah. Ngiqhubeka ngiphile naye as if nothing is going on. Wangibamba saqhubeka sa right emveni kwalokho saxoxisana. Usenengane yesibili. The second child as well, she did the same thing. But now even sindawonye nginale feeling because I prayed from the beginning ukuthi umuntu engiyomthola as the mother of my first child uyena umuntu engiyomshada. Amathuba sebekhona about 2 times ukuthi ngahamba ngiye kubo ngihlawule ngimcele ngenze all the things. But mase sekufika leso sikhathi ngibuye ngibe ne second opinion. No, that's not the right thing to do because she betrayed me. Njengamanje wenzani of which njengamanje njoba sinengane ezimbili. Kuna 3 months singabonana. I don't know ukuthi ubenzani. Okay, so manje she has done this twice. Twice, yes. Yeah. Okay, Doc. Look, ubhuti uyamthanda lo sisi and somehow usisi lona unonoxhaka ambamba ngawo ne magnet uzibuthe ukuthi ulebuyela kuyena because wakuchithela for the first time and nawe wa revenge waphinda khona futhi. And my worry is as much as uthi wena yena ukubetrayile but wena manje ufuna ukubetray ingane zakho so nezingane ezu2 nalomuntu and uyaqhubeka and you are planning on betraying your children ngokuthi ufuna zikhule zinganabo abazali boyi2 and yet to begin with wena waphinda kulomuntu wesifazana obekufebelile. So it's no longer about wena anymore and nama feelings zakho nenkanuko zakho ukuthi umkhulumile naye for 3 months or not. You need to think about lezi ingane ezo2 osuzakhile nalomuntu so that whatever decision ozoyenza but priority ukwazi ukuthi ilezi ingane zona zizoba kanjani going forward. Yeah, I would suggest mfethu ukuthi uthole counseling just so that kuzoba khona ama questions much as they're uncomfortable but azokuhila nawe so that you decide kalula. Siyabonga kakhulu kulohlelo ke asijajani and sihlale sithi nje uyakhuluma before ukhumule. Siyabonga, we've come to the end of the discussion yethu. Mana une topic ofisa ukunika yona ungangi-emailela indaba@gagasi995.co.za. Hey ngoba sengithi sesiyaqeda awusalindi nje sewungibamba ngama washing. Come duze baby. Hey athina ama numbers ka Doc. Lalela ngithi ngifuna inamba yase Richards Bay. Oh manje yikho soyicinga endaweni ewrong. Okay, sise Mary Lucian, inamba yethu ithi 0317658475 6 Old Main Road nase Richards Bay sikhona obakwethu. Kodwa noma uyifonelile le yaseThekwini uzoyithola yase Richards Bay. Yes, siyaqhatha siyaqhuma. Silapha nje isifo nje phela ekugcineni noma ngichatha ngiqhuma abantu kodwa I'm a medical doctor ngikufundele nalezo cansi futhi ngakufundela so nalezi sinto futhi nalezi sinto ngiyazazi kakhulu. Yes. Siyabonga kakhulu ke Doc. It's a Freaky Thursday namhlanje so thanks to you mlaleli. And sibonge no producer wohlelo Mr. Siphelele Nzuza ngingu-Alex Mthiyane ke no Doc. So makusuka lana ke kuzoshisa yonke into ne. The freak is on. It's freaky baby. Freaking baby Alex freaky. Ulalele Indaba with Alex Mthiyane on Gagasi FM. Indaba. Special open line on Mondays at 7. Talk to Alex. Indaba. Talking my business is simple. Nazo zonke indaba zabasha.